Ake ngikubingele embukelo khona ekhaya ubiyela ngomthandazi Dlamini Petri Mpumalanga. Kunesimo obhekane naso noma okwabhekana naso. Umakosa ukuthi ukhale, khala mbukelo khona ekhaya. Umakosa ukuthi ujabule, jabula mbukelo khona ekhaya. Ngoba uma uvala ukukhala ugcina ibithwane igcine ulimala bese uyashona. If injabulo ifika kuwena, jabula mbukelo khona ekhaya. Ungasho ukuthi mina sengihluphe kakhulu njabula ngisendaba nayo, no. Ukupholisa lebuhlungu ondlule kubona. Sonke siyo masifika kwena mbukelo khona ekhaya semukele njengoba sinjalo. Into embi asikwazi ukuyimukela, but mase kumele ukuthi ngiyimukele kumele ngiyibukele. Ubokubheka umuntu makakhumuzi uyawakhumuzi wakhe ashiya space sethende, ayi ukuthi ukufa uyakuthanda ukufa uyakubiza, kodwa uyazi ngelinye lamalanga kuyokuma ibhoke kuyokuma ithende lekhaya kube nomngcwabo. Umbukelo khona ekhaya asikho simo lesingendluli, yonke into izendlule. Kukhake kufike lokho ukuthi ubone ukuthi yabona manje isimo sami asangihambeli kahle, esamzinzima, mara ngicela ucheck ukuthi sinzima nje asenziwa yini nguwe ngingahlonipha amadlozi akho, senziwa yini nguwe ngokungayiphathi kahle kwakho. Zicheck embukelo khona ekhaya. Ukuthi sibe nenkinga ekhona empilweni zethu ezidalwa yithi thina abantu, zikhona inkinga edalwa ngabantu abasithakathako, edalwa nangamadlozi ukuthi amadlozi asalandeleni siyawaxeka, edalwa ukuthi uNkulunkulu asimethembe. Umbukelo khona ekhaya kwathi simadinga ukuthi uvale umnyango, ungakhali, ukukhala uyifikele khona, injabulo ungayibizi ifikele yona. Bese kudinga isenzo ukuthi uke nje uvule ingoma ezokwazi ikuthobe ibuyise phansi umoya. Mbukelo khona ekhaya, bukala lalela lana njengoba ngikhuluma nawe njengamanje esimene obhekene naso. Khanya kithi Nkosi yamakhosi, makhanya into zethu. Kunezinto ezilahlekele empilweni yakho, ungakhali, bekumele ukuthi izifike zikulimaze bese ziyasuka kuwe. I'm a prophet Mthandazi Dlamini, kula kubusisa khanyisele, ethembani, khoyelwane. Thumela ama SMS nginikhulekele kuzodlula into zeni, inkosi nibusise. Thank you.